Sanibonani-ke amen makhosi amakhulu. Sengiphinde futhi ngathi ake ngishaye le video. Le video-ke ngangizakwenza ngithi ake sikhulume ngesihloko sibalulekile, isihloko samanzi. Amanzi akhulekelwe. Ave kubalulekile, ave eyinto ebaluleke kabi nenamandla e-powerful kakhulu. Kodwa-ke before sikhulume ngawo ngizocela nje ke uzinike ithuba ngane yakwethu, uyinike ithuba ngane yedlozi, uyinike ithuba kaNkulunkulu ukuthi press nje usubscribe lapha. Uma usithanda futhi lesihloko upress nje lapho like. Then-ke bese uyaqhubeka siqhubeka nendaba. Amanzi-ke ave eyinto ebalulekile nensuke into inamandla kakhulu ukudlula izinto eziningi zokulapha. Amanzi engikhuluma ngawo, amanzi asuke ebusisiwe, athandazelwa, akhulekelwa. And futhi umehluko uthenini-ke, amanzi akhulekele nathandazele akusiyona nombani amanzi avela be-powerful. Uthola ukuthi kukhona abantu abasuke bephila ngokuthi nje ngawo. Ngikhuluma ngoba nami ngiwumuntu okhule ngaphansi ngikhule nje intokazi esuke ingizala isuke kuwumuntu wayengawuthinta umuthi, wayengawulokothi nakulokotha. Uqale nje sekukhule mina sengimdala sengimngaka, ngoba nakho futhi nami ngiphoqa ngaze ngangenela ekuthenini efanele ngibe isangoma, kodwa bengiqale kuphi ngaba umthandazi. Amanzi-ke ave powerful esuke enamandla, and futhi akusiyona wonke umuntu onamandla okubusisa amanzi maqedane bese eyaphilisa, maqedane bese exosha imimoya emibi. Ngikusho lokhu ngoba ngiyisangoma, ngiwumthandazi, ngiyazi umuntu uyahluke-ke la. Kuhluke kusekuthenini-ke uma uzophatha amanzi asuke esebenza ngengilosi zokuqala ezithuni. Angeke usuke uye kumuntu ophatha umuthi omubi, noma kodwa-ke phela nawe usuke ungazi, kodwa engusho nje ukuthi akusiwona akanoma ubani. Ngeke kusuke nje umuntu noma ubani uthola ukuthi uzokuthandazelela amanzi maqedane bese efika egila iy'manga ekhaya, maqedane bese efika ephilisa umuntu ekade egula, maqedane bese efike uchele ngawo axoshe imimoya emibi. Ngoba lento isebenza ukuthi uma ngabe uzobusisa amanzi kudingeka amandla osuke uwaphiwe. So-ke angeke uvane ukuthi uzobusisa amanzi ubungenawo, noma-ke ngithi hhayi ngoba nakho usuke ungenawo, kodwa ungekho ready na spiritually powerful ukuthi ungaconnecta namanzi, nengilosi yamanzi, ney'thunywa uJehova ukuthi ake kathumela amabutho akhe ukuze akwazi ukulwa impi. Ungalangale ukuthi uzuthaka umuthi, kodwa umuthi wakho ukukhulekela lamanzi, axoshe imimoya emibi ekhaya, axoshe izigulo, axoshe izibhobo, aphilise umuntu kade egula. Ubona-ke nje isikhathi eziningi nababandla abaningi kakhulukazi thina akozona konze nje ukukhulekela amanzi umuntu aphile. Kodwa-ke kuxwayo ukuthi akuwona noma ba wobona ngoba uma uthathe amanzi wafike wathi uzochela ngawo. Ngisho kuthiwa bekukhona into esuke iyisilwane noma esuke njani njani, imisuke inamandla okuthi ilwa kodwa iyadeda, okungenani iphindele kumnikazi wayo yosho ukuthi hhayi impi inzima la. Amanzi-ke adinga umuntu o-strong, spiritually powerful, nokwazi ukuconnecta, nosuke e-clean. Ingakho ngithi nje note ukuthi akusiyena noma umuntu ongakubusisela amanzi maqedane bese uyaphila, noma bese uba into usuke noma kusuke inkinga yakho ngawo lawo manzi. Amanzi-ke isikhathi esiningi abanye bawubiza ngechibi, abanye sebiza ukuthi amanzi abusisiwe. Mina ngiyangithanda ukuthi amanzi abusisiwe-ke ngoba asuke ethandazela, afaka umkhuleko, afake ingilosi yomlilo, ingilosi yamandla ukuba ingene bese ilwa izimpi noma iphilisa lowo muntu osuke kufanele imphilise, noma ekhiphe lelo dimoni osuke kufanele ikhiphe. Kusuke kuyinto-ke esuke inamandla kakhulu ukwedlula nje izinto ey'ningi. So-ke kubalulekile ukuthi uma ngabe uya kumuntu, ikakhulukazi futhi ulibheke ukuthi lolu hlobo lomuntu osuke kuya uma umuntu osuke efana nathi nje usuke isangoma,
esuke eyisangoma noma esuke inyanga ethize, uyathandeka yini entweni esuke yiyo. Uyambheka ukuthi uyakhonektha ekuthenini unayo lento ekuthiwa izithunywa yokuphilisa neyokunikeza abantu, ngoba phela kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi ukhona umuntu othi uma ngabe esebenza akavena akutshele kwesinye isikhathi, cha, awuzukuphiliswa umuthi la ekhaya namhlanje, ngiyakubona uze ngokuthi uzolokhu uzana, kodwa kuthi lithi izwi lezulu ake ngunikeze amanzi, noma uthi umuntu omdala sithi sidala ake ngunikeze amanzi, ngoba suze sixhumanisile ney'thunywa kwase kukhombakala ukuthi fanele usinde ngawo. So-ke amanzi into ebalulekile engikuqonda ukusho nje, ungahambi uthi uzoyithatha kunombani noma ake ngingasho ukuthi ungahambi uyithatha ngoba manje uzoba sengathi sengiqhatha nomuntu osuke seduze, kodwa qaphela, uqaphelisise, ubhekisise ukuthi uwathatha kumuntu onjani. It's a must ukuthi kufanele ube umuntu oclean nolindayo, othandazayo, nonamandla ngokukamoya, ozihloniphayo, ngoba kusuke kuyinto esebenza ngesithunywa, isithunywa sikamoya. Isithunywa-ke siyinono, siyaye sithi-ke nje thina uyinono wengilosi kamoya, uyinono. Amen-ke ngane zakwethu, ngizocela nje ukuthi nisherishe lolu lwazi, isherishe le video uma ngabe uzwile lolu lwazi. Amen. Ngiyabonga, nibe kahle, niphile ngalolu suku lwanamhlanje. Makhosi, ndawo. Amen.